Nangu uSipho, lona nguSipho, ungumfana. Uphuma eNingizimu Afrika. Uyakuthanda ukugijima. Unodadewabo, igama lakhe nguMpho. Uyintombazane, muhle kakhulu. Badlala ndawonye. uSipho udlala ngamathoyisi. uMpho udlala ngamabhloko. Ngezinye izikhathi badlala nenja yakubo. Igama layo nguMsilomude, inuka kakhulu. Nsuku zonke uSipho noMpho baya esikoleni. Esikoleni benza izinto eziningi. Bayabhala, bayafunda, bayafundiswa. uSipho noMpho bahlala endlini. Badla isidlo sasekuseni ngehora lesikhombisa ekuseni. Badla isidlo sasemini ngehora le12 emini. Badla isidlo sakusihlwa ngehora le6 kusihlwa. Balala ngehora le8 kusihlwa. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.